Ngomfana ongasekho nanokuthi nize nifike la enibona khona ukuthi ngathi khona unyawo lwemfeno bekade lukhona kulolu daba mhlawumbe usubingelele nabalaleli emakhaya. Asibingelele kakhulu kubalaleli emakhaya. Usiyabonga wakambatsha ubaba kaNduduzo. Esingakusho la sigqemeza noMroza ukuthi umfana waye umuntu owathola amanxeba okudutshulwa mangaphosisi kunyaka ka2022 kuya ku2023 kwase kuzoba ukuthi usehlala kwi-wheelchair umuntu odinga ukuthi axilonge ngesibhedlela njalo njalo. Besimyisa ke umfana esibhedlela afika lashwe abe right bamtreat ngendlela bamtreat ngayo abuyele ekhaya. Kwahamba wafika isikhathi la ekhala khona ngomkhuhlane eshiselwa nayesifuba nekhanda. Kwaphoqa ukuthi ke ngimhambise esibhedlela sangakithi ngoba isona isibhedlela esisebenzisayo. iAppelspoort Hospital yebo. Mangifika khona esibhedlela kwatholakala ukuthi ke bayamlalisa. Bathi ushodelwa igazi emzimbeni. Walala ke esibhedlela. Mayelele esibhedlela besifika simchecka usuku nosuku. Uma sifika simchecka usuku nosuku kwanensuku nje ngithi zabambili ukushintsha kwecondition yakhe. Umuntu ongasakhulumi ungasadli useyakubuka nje kade ensukwini engaphambili umuntu okwazi ukukhuluma okwazi ukudla njalo njalo. Okay. So mama na usebenza esibhedlela? Yebo ngisebenza khona. Namanje usekhona esibhedlela? Yebo ngiclean. Okay. And then bese esekade nakakhulu ukushintsha kwesimo simbone lokho ephinde buyela ke manje esibhedlela esekade dischargewe kungane bese buyela esibhedlela? Njoba kade sengishilo siqhemeza ukuthi wabuyela ngoba ekhale ngenhlungu esibhedlela la bafike bamlalisa khona. Ngoba phambilini ube umuntu wheelchair. Ingakho samisa esibhedlela sangakithi ngoba isona isibhedlela bese nechemba lokuthi liyasilekelela ukuthi simsize njengomuntu obesehlela wheelchair. Ngifuna ngesambe manje ngoba ngifuna ukuthi sonke konke sikhave uNduduzo kwenzeka konke lokhu agcine edlulile emhlabeni. Kwenzakalani kugcine sekukhona umsindo othinta onesi abathatha abasebenza kulesibhedlela nensolo zokukhwabanisa umshwalense ngoNduduzo? Impela sigameza kunjalo. uNduduzo ube ukudlula emhlabeni edlula esibhedlela saseAppelspoort. Hayi kwafika ke inhlelo zokuthi simfihle seqeda senza konke. Unkosikazi mayebuyela emsebenzini esawumuntu ozilile ngoba emakhaya sibe nalolo siko lona. Kube nendoda yaka Sandam if I'm not mistaken. Sandam owafika wathi uinvestigator yaka Sandam. Ebuza ngamagama alamanesi amathathu. Mayebuza ngalamagama amanesi amathathu kunkosikazi asho ukuthi hayi uyawazi usebenza nabo labantu yebo. Kanti bona bazofona bafonela unkosikazi. Kusona leso sidumo leso ukuthi makufika abantu bebuza ngathi ithi uyasazi. Omunye wathi akombiza ngomzali omunye ambize ngosisi. Ukusho ngokuthi ke unkosikazi unengane kadadewabo ayinikeza oyedwa wabo njenge umuntu omsizayo endlini like domestic worker. So manje ulowo muntu umbiza ngosisi ngoba umkhulisela ingane. Lo munye akuthiya umbiza ngogazi usisi wakadladla babizana kanjalo ngale language yabo uskoni bani bazana kanjalo siqhemeza. Manje le ndaba mayihamba kanjalo iyathuleka emva kokuba kufike lo mnomzana ethi uyi-investigate. Kwahamba isikhathi makuhamba isikhathi kunepolice kadadewethu omdala ayifake kuyona iclaim ayikhokhi leyo police. Kwaze kwabuya into ethi angenza affidavit mina ukuconfirm ukuthi usisi wami sazana kanjani uhlobene kanjani noNduduzo. Masililandela ke lolo daba sengenzile affidavit kuvela ukuthi
ama-claims kaNduduzo eyedwa asemaningi kakhulu. Kwenziwa uphenyo, investigation. Mawenziwa lolo phenyo, yabuya ke manje imemory nankosikazi ukuthi kwaye kwafika investigator yaSandile. Yakhuluma ngalamagama amathathu. Kwenzakala. Yebo. Wase unkosikazi ebafonela labo nesi. Oyedwa wabo Sigqemeza wavuma. Unkosikazi unazo zonke izinto la efonini ezivumela yena ukuthi bazintshontshe izinto ama details kaNdodana nama documents ukuze beyoclaima lezi mali. Lo munye memfonela ke waseyaphika. Yasuka lapho ke indaba. Isimo sakhe base bebona ukuthi ayi sekuyisikhathi ukuthi singajumpa sitshontshe lama details kungenzeka mhlawumbe kugcine kumenela. Empeleni Sigqemeza into esiphatha kabuhlungu iyo kanye lo ibuzayo ngoba phela bekumuntu osizakala kusona lesibhedlela sonke isikhathi since akwazi ukuthi aqala imali. Manje uma sebebona ukuthi ithuba lokuthi bagebenge ama insurance basebenzisa igama noma ama details kaNdodana. Ngicabanga ukuthi kuthe sekufika la amapholisa bese right sebeyidinga imali base beba nesandla ekuthana Ndodana aphangalala ngoba icondition yakhe njengoba ngisho namhlanje ishintshe within 2 days. Even management yasesibhedlela nayo ngibe nama meeting nayo ngayitshela ngathi angicudiseki ngoba uNdodana icondition yakhe ishintshe within 2 days kanti kunalo ludaba oseluvela manje oselwenza into ukuthelo nongaphatheki kahle njengomndeni. Ngiyazibuzwa kodwa futhi ukuyibuza ngoba khona ithuba lokuthi kwenziwe ukuhlolwa kwesidumbu sakhe noma kwakungekho into esolisayo ngaleso sikhathi. Ngalesikhathi eshona umfana ibingakabi khona into esolisayo ngoba insolo siqale manje ngo-October mangaphosisa. Okay. Cha uncane seyiphendulile umfowethu bengibuza nje ukuthi mhlambe ukhona yena kusolayo ngokudlula komfana kodwa ngicane ukuthi useyiphendulile leyo. Okay. Yeah. Lokho FM sibheka udaba ke la oluserious ngendlela emangalisayo 729 Santa Vele umsakazo Ukhozi FM ezweni sakhile udaba ke lolu oluthinta ke umndeni wakwaMbatha. Umndeni wakwaMbatha ubunoNdodana wayekade ke elimele wangeniswa esibhedlela sase Appelspoort mayifaka phakathi kusona esibhedlela kwangathi nje ku right ngoba naye umama kaNduduzo usebenza kusona esibhedlela kodwa kwacaca ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ke khona abanye baba zakwabo abangabanesi ngokusebenza okusolakala ukuthi ke bahamba bayomkhava lo mfana. Sinasi isithombe ngokusho kwalabo abantu ababephenya ukuthi malini yayikhaviwe yakhava umfana. Sigqemeza sikhona ngoba umphenyi wecala sisebenzisana kakhulu naye. Ama documents akhona la kwilokhuzana kwi-cellphone kamama. Aveza ukuthi malini. Ayaveza o50,000 o54,000 no58,000 ababe khave ngayo umfana. Ucaca ngokusobala ukuthi babe gembula beneshofu ukuthi bazoyithola le mali yabo. So abanye umuntu uzokhala ukuthi kuyayidingeke ama signature njalo manicabanga ngabe basithola isignature yakhe umfana ukuthi ifakwe la. Empeleni Sigqemeza yabona makuthiwa umthakatho sekhaya yabona kuye kulapheke kanzima mawuthi uqinisa umuzi noma lapha ngoba usungabona ukuthi isitha singaphakathi. Empeleni ngizama ukuqonda la ukuthi oyedwa wabo lo kade ngisho ngithi wanikezwe ingane kadadewabo kaNkosikazi usebenzise yona ke ingane ukuthola lezi zinto uBI form, ID copy, i-death certificate. Ukuze beyokwazi ukuclaim ngoba kuma insurance awuclaim ingekho manje uyisebenzise ngelithi ke mayifika ingane lapha kuthina izothi kuma wayo nami mabe ngimkhavile uNduduzo entweni zami uma isho njalo ingane ngoba ingane yasekhaya wayinika kuma wayo hamba ke uclaima ke ubuye nemali yathi ingane ngimkhavile ngimkhave ngo5,000 isale kodwa ke kumina into ethi ngoba uNduduzo use above 20 years una 24 years kwenzeka kanjani ukuthi kube nepolice ka5,000 ngoba amapolice engane la ngokuthemba ukuthi ingane yasekhaya mhlambe ngeke izilenze iphuthele kanjalo yaniwa ama documents kanti siwa nikeza lamanesi amajaji.
7:31 isifumene siya kanjani kumhloso siyobheka ukuthi khamba kanjani kwezemidlalo masibuya sabheka lo daba lo sibheka ukuthi ngabe umnyango wezempilo usuyazi yini ngalokho baphi labo nesi yini eyenzakalayo nanokuthi liphetha kanjani lolu hlelo lwabo na kuningi ke kunye imibuzo nawo nayo mawayibhala inkundleni zokuxhumana zobe siyibheka ke sakhuluma nawo ke umndeni wakambatha. Ngangimfonela mina ngisambuza ukuthi kwenzakalani wangiphendula kanti ngebhadi lakhe ngiyamrecorda waphumela efonini evuma ukuthi wangixoxa hayi wavuma ngoba wayesebona ukuthi hayi kunzima la ngoba nami ngangasadlali naye wavuma ukuthi cha into zemntanakho ngayintshontsha. Yebo untshontshe kwilokhunjana kwifile eyayisemotweni kaAndiswa zifike nengane yami lehlala noAndiswa ekhaya. Yebo yo 7:39 asibonga kakhulu kanjani kukhule networks ukhulekani umfoka mthetho umprofethi osiqinisekisile ukuthi ke uyasiza kuze sifike ke anabazalwane bebe la studio namhlanje sizoba nalolu daba lolu ke olukhulu le umsakazo Ukhozi FM sikhuluma ngodaba olubucayi kakhulu umndeni wakambatha umama ubongiwe onjani nobaba usiyabonga babe nendodana unduduzo ke waba nokulimala kwakukhona wahamba isibhedlela salapha neAppelspoort kanti kuyogcina ke sekumenele but ukumenela kwakhe kumenele la bese kungathi kunethemba khona lokuthi uyalulama kodwa ke noma kunjalo kwanganake ukuthi yini kuze kuvela ukuthi abanye bakade besola ngokuthi bangabasebenzi bakusi isibhedlela bangamahle ngikazi baclaima ke imali kuneyinhlolo ke inkulu zokuthi imali ibalelwa ko 54,000 umunye wathola cishe ephindwe kabili u54,000 wathi uzama umunye futhi u50,000 wa decline umunye kusolakala ukuthi wawuthola u54,000 omunye kusolakala ukuthi wagcina ke bambekile wakhokheleka ama premiums abo udaba lolu ke oluhambe lwaze lwafika la manje masibheka lavula icala emaphoyiseni kukhona okwenzakalayo ngokwazi kwenu. Yes Gqemeza icala ngilivulile ngomhla ka7 kuOctober. Yeah. Mangivula icala kepha ngiqale kusona isibhedlela ngaxhumana noPRO wathi ngibhale icomplaint ngayibhala icomplaint wathi ke uzoyidlulisela kubaphathi nabo ke esathi masifika kubona uPRO nomphathi wabo okuSethron Zuma okuyena obhekelele kakhulu leyo de unduduza elele kuyo bashaqeka ngendlela ababethuke ngayo nokuthi babeqala ukubhekana nesimo esikanje. Ngadlula ke ngayovula icala station sangakithi eHabbe Police Station. Umseshi wecala umphenyi wecala njengamanje ubhizi manje ufunana nama printout wona wonke lama police. Njengoba undodakazi ethe yena ukhave unduduzo kaAfbob mayesho ukuthini ekhaya ukuze atholela ama documents. Mase fika kumseshi umseshi eseqala ukusebenza uthi undodakazi uwako Old Mutual. So manje ke kusafunakala leyo printout ukuze kubonakale ukuthi wayemkhave ngamalini ngoba njengamanje into ekhona ukuthi umseshi wecala ubesaka kwi-training kune-training akuyona njengamanje kodwa ubebuya kuleli sonto ekuphelile kulesihlanu asizozwa ke ukuthi ke uqhubeka kanjani empeleni kodwa ke thina njengomndeni waseMambatheni sifuna ubulungiswa sifuna ukubabona bejeza ngesenzo sabo ngoba nathi besinethemba ngidodana ukuthi mayilulama khona usizo ube usizo noma esehlela wheelchair ube usizo ngoba phela indoda mayikhula nayo iba nomqondo ibe nezwe libekayo njalo njalo kukhulu umndeni. Zini siyaziyo ngalabo nesi basasebenza kwenzakalani empeleni ithe lento ivela ngifaka icala Sigqemeza kwathi ngomhla ka14 bese befaka incwadi zokusula emsebenzini bonke kanye okwathusa ke kodwa ke ngoba phela mawu innocent ungenali icala ngokufunakale uzwe kulandela imigudu yakhona esibhedlela kube ne-hearing kubonakala ukuthi kwenzakalani kodwa kukhombisa ukuthi inkulu into abayenza ngoba ngibokufaka leli icala bona babefaka incwadi zokuthi ba resign emsebenzini kanti kunento ethi Sigqemeza mawuqashwe uhulumeni kufanele kube ne-exit interview.
makuwukuthi kunodaba oluthinta wena njengosigqemeza kube nestatement isiqhamuka kuwena njengosigqemeza ukuthi uthinteka kanjani lolu daba luthini uvo lwakho lapha esibhedlela mangifika ngicabanga ukuthi bekumhla ngolesine lolu dlule sine meeting nesibhedlela besibizile njengomndeni zonke lezi zinto ayikaze zenzeke basivezelile ukuthi zonke lezi zinto ayikaze zenzeke ama statements ababewafuna kubona kubathi nje umuntu wayebhala just one line okucaca ukuthi ayikho into ababezoyisho ngoba bayazibona vele ukuthi basenkingeni nokuthi enakho njengomndeni noma ungeke wakusho emoyeni impilo yomntwana empeleni Mroza ngokusho kwelokhuzana kwesitifiketi sakhe sokushona bathi natural cause manje le yokuthi kuqhubeke uphenyo ngoba lisaqhubeka uphenyo mhlambe singaze sifike ekuthaneni ekujuleni kokuthi sithole ukuthi umfana wadlula ngampela ngokaNkulunkulu noma kwaba nesandla semfene uma sisho njalo ke Mroza sichaze ukuthi abaphenyi mabes-advisor bathi koze kufike ekuthaneni kuwehanjwe kuyombi umzimba ukuze kutholakale kahle kamhlopheke ukuthi kwenzakalani okuyisimo ke esingamukeleki ncamo thina njengomndeni sisihlukumezayo leso kodwa ke ngoba siyadinga iclosure umuntu ulele manje asadinga ukuphazamisa yebo siyadinga iclosure njengomndeni siyafisa ukuthi uphenyo malifika lapho ngaphandle ke bona unembeza wabo usebenza njengabantu bayikhulumele bona ukuthi baba nesandla ngicabanga ukuthi ngeke sifike ekuthaneni kumbe umzimba ngizafuna ukuthi mhlawumbe sinike isithobe ngaphambi ukuthi nikhulume nje niphefumule wonke umuntu ngimnika iminute umhlaba wonke ulalele ama complications abanawo sekuphela siyambona ukuthi walemala siyambona ehamba isibhedlela siyambona ukuthi wathoko lethemba mathunza ayebukela kubonakala ukuthi uyabuya yini lama difficulties noma lobumzimba enabubona ngaphambi kokuthi adlule emhlabeni wayesesencane ngomzimba kwakwenzekani yile yamqina kakhulu sigqemeza lento njoba ngisho ukuthi iyangethusa icondition yakhe njoba ngisho ukuthi yashintsha within 2 days kwaba nesimo la evuvukala khona umlenze owodwa kwanethumba elikhombisa ukuthi selivuthwe ngalendlela yokuthi kodwa lento yenzeke elahlangene lapha ilimele khona cha ahlangene nanokuthi ke esezoshona umfana ubengasakhuluma bese umuntu okubukayo nje kanje ulimi ugcwele umlomo engasakhuluma okay isibhedlela siye sakhipha statement umnyango wezempilo keep statement kwathi KZN Health confirms nurses under investigation over alleged insurance fraud ithi umnyango wezempilo esifundazweni saKwaZulu Natal ngisika phezulu nje ukuthi ke uyazi ngodaba olucayo oluthinta amanesi amathathu ase Apple Sport Hospital lapho aphenywayo iziphathi zomthetho umnyango ke uthi wathola ke isikhalo siphumemndenini wakambatha esisola ke lamanesi ngokuthi abakhona isandla semfene ekwenzeni ke izinto ezithinta ke nomshwalense namapolisi omshwalense ngondodana wabo uNduduzo Mbatha lokhu ke ngaphandle kokuthi ke bethola imvume emndenini umndeni ke selokhu uvuleke icase emaphoyiseni ngokufakazisa ke kwawo umnyango bethola ke lokho isibhedlela saye sacela ukuthi ke amanesi ke alethe izinto eyisho ukuthi yini ezenzelayo kodwa ke amanesi akuphika lokhu kunalokho kagcina ke ecelwe ukuthi awathumele idocument zabo ezibhalwe phansi anqaba ukwenza lokho amanesi abese resigner ungakaphela amahora u24 lokho kufakazelana nokushiwo ke umndeni ngenxa lokho ke lolo daba loba selidluliselwa ke kwi special investigating unit iSIU ukuthi iqhubekeke nokuphenya isebenzisana nawo kamaphoyisa ngalolu daba kuthiwa ke umnyango lo wezempilo uthi uyasebenzisana kakhulu nazo zonke ke izikhulu ekubhekeni lolu daba ngicela ukunika ithuba njengabazali niphefumulele ngizoqala ngomama ukusho nje okusenhlizweni yakho